Sanibonani bafowethu. Njani? Hayi. UTK bantwana lo. Ngesaba. Siyeza ke manje isikhathi sakhona. Yes usuku olukhulu mhla ka-27. Ake ngiqale nje la. Ngizolela abafana bami. Abafana bami. TK Bantwana Music Festival ngiyayibonela la. Ngizolela abafana bami la. Iskipa siyatholakala ku-TK Bantwana bafowethu. Ikipa lezi njengoba niyibona nje TK Bantwana Music Festival nasesini ngayibona lokho yabona ngimuva leskipa lesi bafowethu 250 rand 250 rand. So bafethu ufake order njengamanje mama usifune nawe sakho ukuze uzoba muhle mhla ka-27 ngoba ziyawushaya TK Bantwana Music Festival. Hambani ke niyothenga amathikithi eShoprite. Ithikithi le general lo 50 rand. Bese kuthi ithikithi le VIP lo 150 rand. Egedeni lizonyuka ke libe u200 rand. Uma ele general lu 50 rand egedeni lizonyuka libe u100 rand. Phuthumani kusesemanje bafowethu. Ngiyacela ukuthi nifake ama order. Uma ufaka iorder la ufaka u150 rand. Ukuze mawusuzocollecta uze no100 rand. Sikhona ke igipa ziyatholakala nasi. Nasi Nyakhola mina sethelwa ukuthi lamhlabeni. Ayikepisi ngene ithole. Ayikepisi ngene. Advertiser. TK Bantwana Music Festival. TK Bantwana Music Festival. TK Bantwana Music Festival. TK Bantwana Music Festival. Kanjalo bafowethu 150 rand deposit nibe bahle. Hambe thenga amathikithi bafowethu ungasali abaculi engizobe ngibaphethe lapha. Zobe ngiphethe 105 ama artists. Lo mcimbi bafowethu umcimbi omkhulu kakhulu uyafana nokaGatsheni. Kuyoze kuse akulalwa. Suka nje ekseni ngabonani kuyaplaka umsindo ngomhla ka-27 kusho inamba kudlala o-DJ bese ngo-12 liyaqala i-artist lokuqala liyangena. Yonke into bafowethu ezokuphepha ziyobe zikhona. Umcimbi usemthethweni. Kuzobe kukhona nabamodela inqephu. Ya kuzobe kukhona inqephu lapha noNandipha. Hayi ziyobe ibuya lapha yana. Bese ngiyacela ke bafowethu ukuthi niyiphathe kahle. Ukudla kukhona. Zoniphakela nje mahala ningesali. Awuthi ke bale ngifuna ukunikhombisa khona ukuthi zonke izinto zimi ngomumo. Shifta la ngeceleni. Lento engikhuluma ngayo naye TK Bantwana Music Festival. Nansi into engikhuluma ngayo.
hambani nge-Shoprite bafethu niyothenga nethikithi. Anenze njalo-ke bafethu. Mase ngibuya naka ama-artist akhona la yiwo wonke la ngoba niwabona na 105 kukhona igospel, kukhona igqomu, kukhona ikwaito, kukhona yonke into oyifisayo uyithola khona. Ngishiya imbuku bese kuba yithi ko-TK Bantwana sengilungiselela nina bafowethu lawa ngama-name tag lawa engizonifaka wona ngoba kuzobe ezokuphepha ziphezulu kakhulu. Bese-ke bafowethu banibona ipost enjengale yobe kuyiwa kumcimbi ka-TK Bantwana lokho. Banibona nje ipost advertiser manje. Banibona ipost enje ey'tolo TK Bantwana Music Festival. Yiyo-ke le njengoba niyibona ikanje. Yiwona lawa bengihamba ngiwafaka wonke lawa. Manibona nje amapost kanje. Yabona. So bafethu aneze izinto zenzeke. Nacishe ngakhona. Uyabona la. Official music video shooting. Ngomhla ka-17, 18, 19 uTK Bantwana uyobe ushoot music video weingoma zakhe ozokuvela bafethu kuma-channel lapha kwa-DS. Ngizofaka nje ama-channel amaningi music wami niwubone khona. So ngiyacela bafethu ningisupporte abafisayo ukuba khona. Ngicela bebe khona so besishootha ngale date le. Sishoot music video. Ngiyacela ke bafethu kuzobe ku-actwa lapha ku-actelwa nezingoma. Cha insizwa lezi eziyobe zikhona baningi bafowethu, amaposti maningi ngeke nivele nonke. Abanye babacula bazobe bekhona lapha, abanye babacula bazobe bekhona lapha. So bafowethu akube njalo. Napa abanye bese ngibafesile bafowethu, napa abanye napa TK Bantwana Music Festival. Ay, alright ke bafowethu. Akube kanjalo, akube kanjalo, akube kanjalo, akube kanjalo. Ngiyesaba. TK Bantwana Music Festival. Mshad. Wozani lana babili, gijimani. Wozani. Wozani ninjalo. Gijimani basha. Wozani nzomali. Wozani. Manini la bashana bamalu. Akhoke. Bashana bamalu. Se advertiser man. Go. The advertiser manje. TK Bantwana Music Festival. Umakhepu uskopo ndono dukolo mfana damli mnomsesuna wete kazesanda bawesaba. Kokukepesi mfana. Kokukepesi mfana. Ngoba ngathi ilungile se advertise ungasayifasi. Ilungile mfana. Bamba la mfana. Fishy pipi mfana. Fishy pipi mfana. Akho. Okay. Baba ngesandla esisodwa lapha. Bese ubamba la ngesinye. Bamba ulethe ngapha. Akho ke mfana se advertiser manje. Yabona? Azali la. Ukulona manje.
kanjani khona. Okay. Sengivalelisa mina. Cela ningenzele kanjalo ufuna iskipper angithinte inamba ngizoyifaka khona la evidweni. Danko